Let's gaze indaba ze1KZNTV uyifundela wasamukeliso wanqulunga angikubingelele ke mbukeli nazi ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Kuxwayiswe abashayeli bamaloli eMoy River ishamthetho saKwaZulu-Natal sihambeleke izakhamuzi ezikhulile kanti ke kushe kwangqongqa Imijondolo eThekwini. Kuxwayiswe abashayeli bamaloli ukuthi ke bacophelele kakhulu njengoba kulungiswa umgwaqo ngothela wayeka uN3 esifundazweni kwaZulu-Natal kakhulukazi ke kusuka kuPeter Brown Drive eMgungundlovu kuya ke eKetteridge lokhu ke uqhubeka udala izingozi. Ungqongqoshe ke womnyango wezokuthutha kuleli kwelikaMthaniya uSipho Hlomuka ukusho lokhu ngesikhathi ethula ngokusemthethweni ke inyanga yezokuthutha eMoy River. Njengoba umandulo kuyinyanga yezokuthutha nje ungqongqoshe walomnyango wezokuthutha kwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uhambele indawo yaseMoy River njengoba sikhona la kuyona ke i-toll gate iMoy Plaza lapho bezokwethula khona lenyanga lengokusemthethweni kanti ke kukona okunye kade kwenza uhambisana namaphoyisa omgwaqo bahlola ke izincwadi ke zama-truck kanye nezabo abashayeli. Ngizocela nje uzakwethu uThulani Mbewu ukuthi asitshengise nje isimo sakhona la ukuthi bekwenzakala uzobona ukuthi ke kukhona la amaphoyisa ahlukahlukene ezomgwaqo avimbile ke enza ke izivimba umgwaqo uzobona lapha phambili lapha ama-truck afike amiswe khona kanti ke sikhulume nabo ke abashayeli bawo ama-truck omunye ke esikhulume nawo usitshelile ukuthi ke ezinye ke zezimbangela ezidala ukuthi ke mhlambe ecabanga ukuthi ngabe izona ezumthelela wezingozi ingcindezi abashayeli bama-truck ababhekene nawo kanti ke uchaze kanje. Inkinga enkulu ke lama-truck awayo uthi uyafika ubona ukuthi umfana mncane akanayo nalo 3 years ofunekayo experience thola nje incwadi wavela wabona ukuthi hayi yaphuma indlela ekhaya wavela wazongena elolini. Okwesibili ke nale nkampani ayizemqashayo ayimniki basic ithi uzohola ngokweload. So ke imagine ukuthi umuntu emesuka eThekwini ekuseni neload ngo6 kuthiwa akayithulule egoli ngo6 abuye ezothatha enye ekuseni. Kulowo muntu kwenzekani? Phela imvelo iyasidinga ukuthi ulale. Uma ungalalanga kuzokwenzekani kuwena? Usihlalo weSantakho kwaZulu-Natal uBoyzondi nake uphawulile ngalolu daba ke lwezingozi zomgwaqo kanye nawo ukulungiswa kwawo umgwaqo. Umgwaqo njengoba ubhizi ulungiswa bese ugcina uncipha silimala kakhulu thina simboni yezokuthutha. Well sikrezile ke lokho noSandral simbizile uSandral sakhuluma naye ukuthi lo kwakhiwa kwemgwaqo esingasho ukuthi ayingakhiwa kodwa ayikuyasilimaza kakhulu ngoba njengoba uncipha njena kwenzeka itraffic kwimboni uthole ukuthi makufe imoto noma makufe itruck kuwona lo lane okhona kuvele kujeme nje kungenzeki lutho. Naye ke ungqongqoshe ke wawo lomnyango uSipho Hlomuka sikhulume naye ke ngesikhathi ke sikhona la kuzivimba umgwaqo lapho kade kuthula khona iminyango ke inyanga yezokuthutha. Lapha ku N2 sikhulumile nozakwethu uMinister uMbalula ukuthi kufanele kube khona indlela yokureduce ama-truck ku-freeway indlela ukuthi reduce ama-truck ku-freeway nayo uMinister uCommittee ukuthi si-engage uTransnet ezinye zezimpahla ezitransportwayo zihambe ngezitimela kakhulukazi ikhulu u-N2 setshenziswa kakhulu ama-truck ahamba adeliver ikhulu asuka eMpumalanga na kodwa ukhona olayini we-train osuka eMpumalanga oya eBay. Ezindabeni ze1KZNTV uAyanda Dube ngibika ngiseMoy River. Izakhamizi ke sezikhulile zakulesi sifundazwe kuzizwakalise ukuthakasela ukuhanjelwa ngohulumeni ngenkathi ke ishamthetho saKwaZulu-Natal sihambeleke izaguga eGlencoe ngempela sonto. Lezi zaguga sithole ithuba lokuzwakalisa ke izimvo zazo ngezinqinamba ezibhekana nazo emphakathini zasibhekisa ngqo kumalungu eshamthetho sakulesi sifundazwe phakathi kwabakade behambele iPhalamende labadala kubalwa ke undunankulu wesifundazwe uNomsa Dube Ncube kanye nongqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho uSiboniso Duma. Izakhamuzi sezikhulile zakulesi sifundazwe zijabulele ukuzifikela mathupha kukahulumeni kuzona njengoba bekunePhalamende labadala ekupheleni kamandulo.
Lezi zaguga zibeke kanje. Into esasingayicabanga sisakhula ukuthi siyoke sithola inkundla la sizobeka khona izikhalo zethu sabantu abadala siphinde sizonikwa ukuthi sigubhe usuku labantu abadala ligubhe umhlaba wonke sithokoza into ongazange uyibone izolo bekuyilanga la besizokhuluma eParliament wawungacabanga ukuthi uma umnyama uyokube neParliament ikakhulukazi uma umdala sithokoze kakhulu ngoba izolo bekade sizothula izikhalazo kuhulumeni wethu njengoba singabantu abadala nokho bakemukelile bonke sithemba ukuthi bonke bazokwazi ukusilungisela. Ungqongqoshe ukuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nezemvelo kulesi sifundazwe uthembise ukubhekana ngqo nezinkinga ezikhinyabeza inhlalo yabantu asebekhulile. So siphendula ukuthi ibathupele principle foundation yahulumeni esikuwona so sizama inhlelo zokuthi ka home affairs basekhona izincomo ukuthi basheshiseleka kancane kodwa azisekhona futhi nezikhalo zokuthi abakwazi ukuthwala amanzi bona endaweni ezisemakhaya so bafisa uhulumeni enze inhlelo ezihlukile nabo bayakhuluma ngendaba ze-indigent police ukuthi ugesi babona ngathi basachajwa kakhulu kwenziwa njani sazi nakhona inhlelo zakhona cha kubalula uma bebhalise ngamagama abo nangama-IDs abo ukuze kwaziwe ukuthi cha lo uyaqualify ngesimo esinjalo. Undunankulu uqinisekile ukuthi uma nje ethe uMEC waka-agriculture uzobalethela imbewu uzofisa aqhuquzele sithe nakhona ke sesiwambela indawo zonke ama-district sibenzele uhulumeni ke ezuhulumeni sibambisele ukhisimusi wabo ngesikhathi sakhisimusi in their district sonke njengoba sibe sibe oshampiyoni endaweni zethu. Kanti undunankulu wakulesi sifundazwe uNomusa Dube-Ncube uthi kufanele benakekelwe abantu asebekhulile ngoba bawumthombo wolwazi. Isizwe esinakekelayo sibonakala ngokuthi sibanakekela kangakanani abantu baso ababuthaka. Ingakho ke nathi sizizwa sijabule kakhulu ukuthi la njengoba sinalabo abantu abadala abakhona la bangumthombo wolwazi baphinde futhi babe isibukelo ukuthina ukuthi sibangaka nje ingenxa yokuthi bahambe ngaphambi kwethu basicabela indlela balwa nanobandlululo ukuthi izwe lethu lize libe la namhlanje sibe sentandweni yeningi. Ezindabeni ze1KZNTV kubeka umqondisi Myeni ngeseGlencoe. Ugcwele amathafo wesiliso behlala ke Imijondolo iLonberry Crescent eSpringfield eThekwini kulandela ukuthi ke umphakathi umfuna ke kumshaya njengoba ke izitolo zithi ke indlu yakhe iyona ke ebeyimbangela yomlilo oshiyeka abantu abangaphezulu kwama200 bengenamakhaya. Izolo ke ebusuku kuqubuke umlilo kule ndawo kwasha yonke into abahlali ke basala nabagqokile kanti ke bathi ke lo mlisa uyena ke oshiye ebase istofu waya ke esontweni. Abahlali basendaweni bezokuthi sesikoleni eSpringfield basale dengwane kulandela ukusho kwamakhaya abo ayizakhiwe ezimijondolo. Abantu abaningi okubalwa nabafundi njengoba bevalile ezikoleni abazali baba bakuvezayo ukuthi kushe ngisho emfaniswano yabo. Ukuzwa kabanzi sinaye ongosihlalo wayo le ndawo njengoba bezosichazela ukuthi ngakube yini le njengabahlali abayazi ukuthi abayisola ukuthi yona edale umlilo. Sihlalo siyakubingelela. Yebo ngiyabingelela igama mina ngolungisana ngwakadlamini Sibongo ngomunye wabahlali bala 39 Londonderry oshelwe kakhulu ongangojoba ongibona nginjena nje ngiphelele la kulokhu engikona. So kulokhu kwabahlali sinakalelwe kakhulu abahlali bashelwe iyona yonke into ongayicabanga ezintweni zaba abekho abantu abaphume nezinto ngenxa ukuthi umlilo ubugijima kunomoya kwavele nje kwanakala yonke into. Lo mlilo uqubuke izolo ebusuku nenze njalo ukufihla amakhaya njengoba kuyimanje nisaqoqa izinto ezisalile. Into ekenzeka kunendawanyana la ngasentla nje ipakanyana encanyana abantu bandlala phansi kwathi abo makhelwane bethu bomdaba sendiya basisiza abanye baba bathatha babakhoselisa nabanye ngabantu bakithi abamnyama basikhoselisela ngaleso sikhathi kodwa ingxenye yabantu ilale eminyango. Kwasenye isikhathi emlilo suye kanje eminye siyidalwa ukuthi kuyekuvela ukuthi kudalwa ukuthi ugesi awuxhunyiwe ngendlela. Ugesi onosebenzisayo la uyisimanjani. Impela ke nathi sihlala kuleyo ndawo enjalo enenyonganyoka ngokwelanguage esibiza ngayo lo gesi nje ongaqondile sihlala endaweni enjalo kodwa kulesimo esenzakalile
yinto eveza ukuthi umuntu obeplakile khona lapho ugesi wangacisha yena wathatha olunye uhambo wabuya sekushe endlini ongangokuthi abahlali bebefuna ukumbeka isandla ke wabaleka ngaleso sikhathi. Siyabonga baba. Ngiyabonga nami. Yena ke usihlalo wabona abahlali bakule ndawo njengoba esichazela ngento eyenzakalile njengoba ekuvezileke mawuthi uyabheka la mbukela ekhaya indawo le Imijondolo kaThayelo ukusuka nje lapha phezulu umlilo uhamba uzofika phezulu namanje abantu basakhona bayazama ukuqoqa izinto zabo okubalwa nabo oThayeli ingane ezincane siyazi ukuthi ivalile ezikoleni kodwa nakhona abazali ongomama babo bayakuveza ukuthi into zabo bagcine besale nabaqoqile emzimbeni ongaze ukuthi nanoma sekuthiwa izikole ziyavulwa bazokwenza njalo kodwa ke no kansela usefikile naye ukuzoxoxisana nabahlali ukubheka ukuthi ngakuba iziphi izinto abazokwazi ukuthi babasize ngabo abantu bala ngoba imvamisa esikhathini esiningi ke kwenzakale mangabe kushe kanje beyithole uxhaso la khona umasipala usuku banikeza izinto zokuthi bakwazi ukulungisa amakhaya wabo. So usizo salizamile kulaba abafowethu laba benkonzo leya Muslims ibona abantu abasafikile la bezosiza ngokuya ethunjini abasithembisile futhi basazophinda babuye sibe nethemba ke lokuthi njengoba udisaster nawo usukhona ukuthi kufike itende ngoba yilona elinye into esidinga kakhulu ngoba njengoba ubona nje ukuthi abantu ngcono endaweni esuke kuthiwa kushe kwasala enye indawo ngoba akwazi abantu ukuthi bakhoselisana so labantu bonke nje balala emgwaqweni namhlanje ngoba bengekho la bengaya khona. Kude boHosbisi ngise-Springfield eThekwini. Umphakathi wasendaweni yasengonweni ngaphansi kwa 3 usola ke ubudedengu benkontileka esebenza ukumba enhlabathi emfuleni uMdloti njengoba ke sekudaleke izizibe eziyingozi nokholela ke kumenzeni kwabantwana ubekezela Hlophe olilungu lomphakathi uthi kunakuba bengamelene nokuqhubeka kwalomsebenzi kepha bafisa kubeke nezokuphepha kwazisekele ndawo iseduze kakhulu kwemizi yabantu. Njengoba kuqala isikhathi sokushisa umphakathi wasengonweni ngaphansi kwa-3 eThekwini ukhathazekile ngezingane zawo kwazise ukwanda kwegwameko zokumenza kwabantwana emfuleni uMdloti. Ekhuluma neziko leindaba lamalungu avezeke ukuthi yize umfula ubuvele ukhona ubungebona ubungozi kwazeke kuba kufika inkontileka ezimpa inhlabathi. Kune construction esebenzayo umshini kagandaganda osebenzayo ukusinika ukuthi lesiziba akusona isiziba semvelo isiziba esakhiwe ugandaganda kahle kahle besingekho lesiziba la kushona umntwana la bebebhukuda ingane ngokujwayeleke ingane ke zayibhukudela bebebhukuda emfuleni omunye wayesecila ke waminza washona so ngaleyo ndlela ke ikona lokusikhalisa ukuthi akuyona ingane eqala eshona kulomfula kubukeka kunobudedeko obukhona lapha emfuleni ezokuphepha akayiqinile neze. Bangaphezulu kwabathathu abantwana sebemuke kule ndawo kubalwa nababili abomuzi owodwa abamuka kanye laba bavezeke ukuthi okubakhathaza kakhulu ungabonakala kwezixwayiso ngobungozi kule ndawo. Umzali okewamukelwa ingane uthi ke ukuqhubeka nokwenzeka kwalezi igameko kuvusa amanxeba njengoba kungekho okuke kwenzeka ukulawula lesi simo. Esikufisayo nesikucela ngase kwenzeke ukuthi ngoba phela indawo ayihlabathi liyafunakala basebenza abantu ngalo bayaphila ngalo kodwa mawukuthi bayakwenza lokho kanti bayahamba la besicela kube kunendawo kube nokuvikeleka ezizibeni kube khona okungenzeka mhlambe noma ngabe awukho kanti ngaleso sikhathi kodwa bese kuba khona umuntu ozogada ahebeza izingane ngoba izingane ngeke ukuthi uyazivikela uyayitshela ekhaya ukuthi ungayi kubhukuda lapha noma kushisa ilanga ingane yakuthanda ukubhukuda. Le ndawo ingaphandle kancane komzinyathi kanti isigameko sakamuva ngesokumuka kumfanyana obeneminyaka eli13 omenze ngesikhathi bebhukuda ngemumva kokudlala ibhola ngelidlule. Abazali kanye nabantwana baxwayiswa ukuba bayigweme indawo eyifuze lezi. Nazi ingane sizoyitshela ukuthi azilapha zingajwayeli ukuya khona ngoba kunobungozi. Umntwana nganyenya usathi umbhasobhile noma umtshelile ukuthi angayi lapha ngoba kunobungozi obuthile. Sekukhona izingane ezithile seyihambile emhlabeni. Kodwa imthola ukuthi sebebuya khona.
esikufisa uthini ukuthi mhlambe le ndawo uma kukhona abantu abazosebenza bekumba ihlabathi ake qiniswe zokuphepha kakhulu ngoba yonke ebalekile ukuphepha phela okunokuthatha into edingayo abantu and imizi la iseduze mawuyibuka 100 meters mhlawumbe ukuthi ingane ifike la akuyona indawo yokudekeleyo kakhulu ngaleyo ndlela ke ezokuphepha thina sifisa ukuthi siqine kulomfula indaba KZNTV kube kuntombi khona mvubu eThekwini. Asike sithishelele etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke sithi zona ehamba phambili. Kuxwayiswe abashayeli bamaloli eMoy River ishamthetho saKwaZulu-Natal sihambeleke izakhamuzi ezikhulile kanti-ke kushe kwangqongqa Imijondolo eThekwini. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uNonhlanhla Khoza ukhuza ke isihlava sokucindezelwa kwamacala okudlwengulwa kokuthi-ke abenzi bokubi bakhokhe inhlawulo. Ukhoza kusho lokhu ngemuva kwesigameko esenze eCreighton ogwini senqizini nesifundazwe KwaZulu-Natal sowesilisa oneminyaka engama-24 odlwengulwe ephindelela isaguga ke sineminyaka engama-28 ubudala. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uKhoza uthi-ke ufuna umthetho udlale eyawo indima umsolwa-ke athole isijeziso esemfanele. Ushiye kukhungathekile umphakathi waseCreighton ogwini luseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal kulandela isigameko sowesilisa oneminyaka engama-21 odlwengule ephindelela isaguga esineminyaka engama-28. Lona wesilisa kuthiwa ugile lo mkhuba maqede wafikelwa isithongwana walala nokuyilapho intombi endala ekwaze khona ukuphunyuka iyofuna usizo. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uNonhlanhla Khoza ukhuza lesi sihlava esibonakala sanda. Yesinye sezigameko ezimbi kakhulu lapho ugogo wasesibizane uthe elele wathola sekunomuntu ongenayo wabe siyamdlwengula. Kubhlungu kakhulu ke ukubona ogogo bedlwengulwa abazukulu babo ngoba sithola ukuthi lo mfana omdlwengulile una 21 years ugogo una 84 years. Uyabona ukuthi bathola ukuthi ogogo abasenamandla bese bezitshela ukuthi kufanele bazoba nokubeza. Ukhoza uthi abantu abayeke ukucindezela amacala okudlwengulwa okanye ukubulala ngokuthi bakhiphe inhlawulo ukuze kuphele icala. Izigamekweni zokudlwengula, izigamekweni zokubulawa kunezinto ama-tendencies amasha aye enzeke. Ngeke sivume somnyango wa-social development ukuthi ngoba kuyosho lokho ukuthi umsebenzi owenziwe kucekela phansi ukuthi makukhona umuntu osebanjiwe i-perpetrator esibanjiwe kutholakala ukuthi kunabantu abafuna ukuyovala umlomo, mhlambe bayovala umlomo omunye ohlukunyeziwe, mhlambe bayovala umlomo umndeni ngokunikeza inhlawulo, uhlobo oluthile lenhlawulo. Noma ngabe yiluphi uhlobo oluthile lenhlawulo, noma ngaze kube umuntu ungakanani uneminyaka engakanani, lolo hlobo lwenhlawulo alungenziwa. Siyacela kakhulu ngoba luphindisele emuva umsebenzi wabasebenzi bethu baka social development, ama social workers esiwathumayo lapha ukuthi awayosebenza kanye namaphoyisa. Ukhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal usiqinisekisile lesi sigameko. Kubika ukuthi ngomhla ka-1 ku-October ngabo 11:30 ebusuku lapha eNewtonville eCreighton ugogo neminyaka ewu-82 ukubezwa wesilisa neminyaka ewu-28 umsolwa-ke wabo seboshwa boshwa amaphoyisa khona lapha eCreighton ngecala le-rape ebese lidlulisela kwi-FCS unit yaseKokstad. Uyavela-ke enkantolo kaMantshi namhlanje. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisesayidi. Uhlalo weqembu ABC kulesi sifundazwe uBonganzuza usenxuseke umasipala ukuthi-ke baqinise ezokuphepha kuze-ke kuvikeleke osopolitiki. Lokhu kuvele kwistatement esikhishwe leli qembu emva kwesigameko sokudutshula kubulawe iphoyisa uXesibelotha ebelengumqaphi kasekela meya weTheku aphinde-ke abe ngumengameli waleli qembu Philani Mavundla odutshuleke wabulawa ephuma emsebenzini. Ukudutshula kubulawe bekade iphoyisa eliqapha ngusekela meya weTheku Philani Mavundla nophinda bengumholi we-ABC sekwenze leli qembu kulesi sifundazwe laveza ukuthi selisabela ukuphepha kwakhe.
sinosihlalo we-ABC umnumzane uNzuza. Mr Nzuza, nikhiphe istatement nizwakalisa ukuthi kaneme mayelana nesigameko esenzekile ngesonto ledlule sokududulwa komqapho beyiphoyisa likaBaba Mavundla. Yini nenza ukuthi senithi nisabela impilo yakhe? Ngabe khona yini enikwaziyo okanye enikusolayo? Msakazi, angibonge ithuba ngipha lona namhlanje. Okokuqala ngifisa ukukhalela umndeni kaMnumzane uXesibe nezihlobo zakhe nabo bonke asondelene nabo. Njengeqembu le-ABC lapha kwaZulu Natal sikhiphe le statement emsakazi ngenhloso yokuba sizokalisa ukukhathazeka kwethu ngokuphepha komhlolisho umongameli weqembu uMnumzane PG Mavundla ongusekela meya walapha eThekwini. Uyabona ke emsakazi ukubulawa komuntu ongumqaphi wakho kusuke kuxoxa indaba yokuthi indlela elandelayo heza kuwena njengoprincipal wakhe ngoba akakwazi ukuthi ungabulawa umqaphi ebese kuthi lo beqashwa yilowo muntu kuthiwe yena uphephile. Futhi uma usubheka nje nezinga lokufa kwabantu abangamakhansela lapha kwaZulu Natal uyabona ukuthi noma ubani nje oyikhansela akaphephile. Ngakho ke simemezela ngezwe elikhulu kubaholi ikakhulukazi laba abaphethe zokuphepha ukuthi abenze isiqiniseko sokuthi ziyaqiniswa ezokuphepha okokuqala kuMnumzane PG Mavundla eThekwini nabo bonke nje abaholi bezombusazwe abangamakhansela ngoba kuyacaca ukuthi impi enkulu ibhekiswe emakhanseleni la kwaZulu Natal ibhekiswa yilabo esengazi ukuthi bangobani. Nina manibheka ingaphakathi lene eqinjeni abe nisebenza kahle mangabe futhi okunye masibheka Baba Mavundla lo nithi nisabela impilo yakhe usesebenzela kakhulu khona la eThekwini. Sikhona yini izinto ezingabe mhlambe engadala ukuthi kuze golele kutheni kufunakala impilo yakhe? Thina njenge-ABC hayi simsulwa asinalutho olungaze kwenziwe kube khona omunye umholi noma abanye abantu be-ABC abafisa ukuthatha impilo yomunye umuntu. Singiqembe likholelwa ekutheni bakune inxushunxushu zingaxazululwa okwamanje nje siseclean. Impilo kaMhlonishwa uMavundla siyesabela ngoba siyabona ukuthi ukusebenza kwakhe umsebenzi wabantu baseThekwini owenza ngokukhulu kuyimisela okuyimvelo ke yakhe ngoba uyaziwa nje ukuthi by nature umuntu othanda ukusebenza. Kodwa bakhona abanye sikholelo ukuthi ukusebenza kwakhe babona sengathi uyakhankasa kanti akakhankasi indlela adaleke ngayo ukuthi uma inikezwe umsebenzi uwenza ngokuyikhandla awenze awudablishe kaningi ngaphezulu kwalokho okulindelekile. Ngakho ke lezo zinto ke zokuthi khona bangaseneme ngendlela asebenza ngayo bamanye amaqembu kuyenza ukuthi sibone ukuthi sengokheleka kulokho khona impilo yakhe bisiba sengozini. Siyabonga baba. Thokoza kakhulu. Abashayeli ngiseThekwini. Usakhathazekile-ke namanje wesifazane wasemtubatuba enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal owavinjwa unogada-ke esangweni lomtholampilo wakwaMsane ngoba bethi-ke ugesi awukho elethe usana lwaligula phakathi-ke kwamabili. Lo wesifazane uthi-ke babethembele kuwo lo mtholampilo osebenza-ke ubusuku nemini njengoba-ke singekho nesibhedlela esisesiduze kuyaxakayo ukuthi-ke uma kunokucishwa kukagesi umphakathi kuyavinja ungakwazi ukuthola usizo. Iwonakele umtholampilo wakwaMsane emtubatuba enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal osebenza ubusuku nemini kanti amalungu omphakathi asezwakalisa ungenami ngalomtholampilo njoba ethola kunzima ukuthola usizo uma kunokucishwa kwagesi phecelezi i-load shedding. Elinye lamalungu omphakathi liveza ukuthi lahambela kuwona lo mtholampilo ukuyozama ukuthola usizo njoba kwagula umntwana kodwa la kuthola kanzima usizo njoba kwaphoqele ukuthi baze nabo basebenzise udlame lwabo ukuze bakwazi ukuthola usizo okanye bangene ngaphakathi njoba bayathola kunzima bevinjwa ngonogada. Masifika lapho washo ukuthi usewayihambisa emini ngabo 4 wangathola usizo useyayiphindisela ke manje iyashisa iyahlanza. Hayi ngimphelezele masifike egate kwakune load shedding ugesi ongekho. Masifike egate li security akuvumelekile ungena abantu. Sisho sithi hayi sigulelwa ingane. Iyahlanza iyashisa iyafika emini so usizo ayitholi mike yafika emini shothi lento iyaqhubeka. Hayi ithi security nje kuthiwe singangenisa umuntu akuvumelekile ungena umuntu. Ngithi nayi ngicela ngibizele inesi. Ngibona ukuthi usisi lo mama wengane uyahluleka ukuthi athole usizo ngiphuma emotweni ngithi naye besicela ukubona inesi ke at least athi nje kuthiwa ngene umuntu ngisho ngalibiza inesi vele ngenzeni ngene yabo uqale kube nokuhilizisana ke phandle ke ukuthi why ke wena unganesi likwazi ukubona ingane ukuthi nani mhlawumbe simzofaka temperature abone temperature njani noma yini engaba usizo lokuqala.
hayi kuze kube nokuhilizisana ke kuphume elinye security ayimabili kuphume elinye ke futhi lisho khona seqala khona ukuthi umthetho uthi ngeke ngikwazi ukunisiza yabo ngisho khona ukuthi ngeke ngikwazi ke nami ukusuka lana ngicela ukubona umhlengikazi hayi aphume kumhlengikazi kwakungomunye nje umama oblondile ekhanda aphume kumhlengikazi azama ukwehlisa isimo ngoba kwase kunesimo nabo labanikazi bengane nabasebenyukelwa umoya. Le ntokazi iphinde yazwakalisa ukuthi izikhulu ezingamele umnyango wezempilo kulesifundazwe kumele zilisukumele ngokusheshsha lolu daba kwazise umphakathi usizakala kuwo lo mtholampilo. Abangamele ikliniki wayebengenzi izinsiza zokuthi uma ugesi ungekho umuntu akwazi ukuthola usizo ngoba indawo ephethe impilo zabantu kusukela umncane uzobe mdala. Ubalule kakhulu ngoba njengoba ngisho nje ukuthi into eyicabangayo uqala uma ugulelwa ngiye ekliniki, ikliniki eseduze nansi, ikliniki yo-24 hours nansi, ayikho enye ikliniki engaya kuyona iyo le. Umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal ukhipha isitatimende ngomlomo lo okhulumela lo mnyango uTokozo Maphisa nalapho uveze khona ukuthi bayasigxeka lesi sigameko akufanele onogada bajikise umphakathi uma uzofuna usizo. Kanti isitatimende siqhube saveza ukuthi ngalesikhathi befuna usizo kwakuphele udizili kwisiphehli mandla phecelezi generator kanti umnyango usujuba isibhedlela sakwaHlabisa kube yisona esibhekelela ukusebenza kwalomtholampilo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Asiphinde sishishelele etolo sokuya siqhubeke nazo futhi indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ngembukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke besithi zona eyihamba phambili. Kuxwayiswe abashayeli bamaloli eMoy River ishamthetho saKwaZulu-Natal sihambeleke izakhamuzi ezikhulile kanti-ke kushe kwangqongqa Imijondolo eThekwini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-17.78 maqhathaniswa nedola laseMelika libo u-20.16 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo u-17.55 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $1,707.29 ounce kuthi wona ngahluzwe wona bo $88.86 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Amenyezelweke amaqembu amane azogijima kumqhudelwano weCurling Black Label Cup ozoba ke mhlazi 12 kuLwezi enkundleni FNB Stadium. iKaizer Chiefs, iOrlando Pirates, iSundowns kanye namaZulu FC yiwona ke amaqembu abenamavoti amaningi ukwedlula wonke. Usuthuke olumangaze abaningi ligudluza iSwallows endaweni yesine luzobhekana neDowns kumdlalo wokuqala bese kuthi ke izikunza seSoweto iBucks neKhosi babhekane ke kowesibili bese ke kudlala owamanqamu ngehora lesihlanu. Nasike isimo sezulu esikalendeleka. Mbukeli-ke ziyaguqa besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe-ke asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.